Uthemba lokho nobhuti wami uNavigator, bhuti omdala kuhamba kanjani namhlanje? Siyaphila njani? Ngiyakhona bhuti wami. Okokuqala nje mfethu singaze sihambe kakhulu. Ngicela utshela abantu lapha ekhaya ukuthi igama lakho libiza ngalo emculweni eliwuNavigator laqhamuka kanjani? Hhayi ngayiqamba qhawe lami. Avele wayiqamba nje. Hhayi vele ngayiqamba lento kwase kuphuthuma kwase kushesha. Yeah. Mhlawumbe ubhuti uNavigator simbone kuleli zinga akulona njengamanje emculweni ekhuphuke ngake ephakeme kangaka. Mhlawumbe ungathi bapha abacula ebukela kubo. Hhayi wonke umuntu ngisho omncane kunami mekenza into enhle nje. Ngeke ngiyithande nami ngikhuthale bese ngiyimastara. Amen. uNavigator njengamanje waziwa izwe lonke lelo, waziwa abafundi, waziwa abantu abadala enengane. Ngicela ukubuza bhuti wami ukuthi yiphi le ngoma le owuthi wena uyabheja ngayo ukuthi iyona yakufaka ebantwini? Hey, Noma i-album? hhayi angiyazi. Angabe ngiqamba amanga. Angazi ngoba manje. Ayingabe ngiqamba amanga angazi. Angazi. Zingakhona ingoma ezisondelene nenhliziyo yami kodwa uthola ukuthi abantu abangazi ngazo mhlambe bangazi ngezinye mina. So kuba nzima ngoba ayikuba nzima. Angifuni ukuqamba amanga. Ngiyezwala bhuti omdala. Ngiyezwala. Namhlanje bafo sila uKaizer Center kufunda khona abafundi, ingane ezincane. Mhlawumbe ungathi abafundi badlala yiphi indima ekukhuphuleni umaskandi ngoba uthanda ngaka lezi insuku? Abafundi uma kuzokhumbuleka eminyakeni ethe ukudlula bengingakhoni ngisho ngithi ngiyovolunteer kuma event aziwayo bengavumi the way benginesigcwagcwa ngakhona bexolele mhlawumbe uMC azali abiza ingoma axolele ukuvumisa izindlu zodaka kuze kuphele 30 minutes ngikhona ngisemva kwestage ngithi mangithi ngicela ningithi ngishaye nje kancane abantu bengibona bengazi kube nzimanyana ukukhomba ukuthi uMC naye uyasaba kodwa he's being instructed ukuthi no you cannot you know yabo into kanjalo so ke it then come to my senses ukuthi angizakhele yami platform ngaqala nga-interacta nama-varsity ngenza obhincede educational tour la ngizoba khona ne-freedom ngikwazi ukubuyisa i-confidence yami ngoba ngicishe ngaze ngayiyeka lento ekuthiwa umculo ngoba bengingakholwa bengibona ngathi abantu abangiboni so ngoku-understand umculo wami ukuthi okay ngoba ngukha phezulu mina ngicula umaskandi deep ake ngibone ukuthi labantu engithi bayi-target market yami bazoyi-understand into engiyiculayo so ngayiqala ngo-2022 lento ngayenza yenzeka engichaza ukuthi ngila ngikhona nje ingenxa yabafundi bona bangisiza kakhulu ekuthenini bephushe bona abantu abadlala umculo wami nge-Wi-Fi 24/7 that is why uzongibona ngihambela ama-university i-South Africa yonke ngihambela ama-high schools i-South Africa yonke ingoba yibona abantu aba-understanda kakhulu umculo wami namanje uma-event amakhulu aziwayo kuthiwa hayi la baculi bonke bahlangene ngeke uzungithole but uma kunento yesikole phakathi ila uzongithola khona because ama-students wona understanda kakhulu umculo wami okwedlula you know people ngiyezwala bhuti omdala. Mhlawumbe bhuti wami khona ingoma oyikhiphile ushwebile ugijima nomjolisi waphinde futhi wakhipha kulo nyaka no-IRK ingoma ethi kuyicala yini. Mhlawumbe bhuti wami bangabuza kahle ukuthi siyeza ubhuti omdala usayine lapha kwaSony ngiyabona mangivela la mangibuka lapha kuvela uSony kuvela ubhuti uNavigator. Mhlawumbe ungathi ama-benefits so far ngoba ulapha akanjani? Well bengicela ungakudisclose lokho but kusebenzeka kahle kusebenzeka ngisho nje ukuthi kusebenzeka kahle kakhulu kwakhona ukuthi beze bengi-approach bezocela ukusebenza nami ingoba kusho ukuthi i-potential bebeyibone and kuyangijabulisa lokho ngingathi nje kwamanje kusebenzeka kahle Bhuti omdala waba sengibalile ukuthi khona ingoma yenze no-IRK wenza ingoma futhi nomjolisi ehamba kahle kakhulu ey'nkundleni. Mhlawumbe ungathi ukhona nomunye umculo ngoba unyaka usuyatsheka kanje singawulindela kubhuti omdala. No okwamanje ngicabanga ukuthi kulo nyanga ngoba ngikhiphe nje last month yiphi le nyanga September October okay ngoba ngikhiphe ngo-August ngicabanga ukuthi hayi sekwanele kulo nyaka senzoze ngibuye ngeyi-12 zika-February next year ukugcina ncipho bhuti wami siyabona laphana umaskandi ingoma ey'nkulu siyavela kwe-TV singabala nje ingoma ey'ningi seseningi kakhulu. Mhlawumbe ungathi lokho kusho ukuthini ngezinga noma nge-standard samaskandi? umaskandi usukhuphuke kakhulu nanokuthi lento iqala kwi-language iqala nje kwisiZulu esesikhuluma manje akusesona lesi isiZulu lesi besithanda ukuba deep njengoba njengamanje nje sikuyi-4IR nama-2000 ayanqena uku-understand so uma ubhekisisa umaskandi nawo angazi lento ngayichaza kanjani kodwa uyabona ukushintsha kwe-technology ukushintsha kwendlela yethu yokukhuluma isiZulu basisilahlekela kancane kancane okungeyona into enhle kodwa uma ubhekisisa kungeyona into enhle ukulahleka kwesiZulu sethu ikhona futhi
okwenza ukuthi abaculi bamaskandi bebonakala bengathi baseyintweni noma khona la kuthiwe khona seyintweni noma ngingazi ukuthi kephi ikhona ukubahamba kuzobafikisela lo zinga liyakhuphuka izinga noma konakala olimini kodwa konakala intweni eziningi olimini nesintu njalo njalo kodwa izinto eziningi umaskandi uyakhuphuka ngazo baphucuzeke abaculi bamaskandi ngingazi ke noma nasemaphaketheni kuba kanjalo because udumo nephakethe ayi kuvamise ukuphambana iyakhambisana isikhathi esiningi. Kakhulu bhuti omdala ngicela ushiye imessage for bonke abantu abakusupportayo abathenga umculo wakho nabazayo kuma-show la sokubhukhwe khona. Ngidlulisa nje ukubonga okukhulu ukube kuya ngami impela ngabe kade ngayeka phansi le ndaba yomculo kube kuthiwa anginabo abantu abaloku bethi hayi ndoda uyayenza lento ngoba kunezimo ezikhange zenzeke nje ubone ukuthi yabola lento iyangilimaza u-act ngazuthi u-right emoyeni kodwa futhi umuntu owazi iqiniso lokuthi awukho right emoyeni ukuthi endaweni yokuthi ngisala kanjani kusuke likimi futhi so kulawo bantu abajwayele ukuthi nje befake injection yokuthi ngiqhubeke ngiye phambili nanini ngiyathobeka kakhulu ngithi uNkulunkulu sengathi ngangigcinela bona ngiphinde ngibonge kuwo wonke ama-universities akhona eSouth Africa ngoba ngisho ukuthi even ama-stats mangingena online ngizokuvulela le phone yami sinama-app la esikwazi khona eningakwazi ukuwabona azokutshela ukuthi mhlambe ngesikhathi esiwukuthi ulalela abantu abangaka ngesikhathi esiwukuthi umuthi uyacingisisa iy'ndawo ama-areas la ulalela khona azokutshela ukuthi isema-university mekuchazele mithi Western Cape izokutshela ukuthi UWC CPUT njalo mithi Durban izokuchazela ukuthi Westville usuyabona ukuthi okay kunesixaxa sama-res Pinetown usuyabona ihamba ikuvezela amadoti so nje I'm grateful nge-support engiyitholayo kuwona wonke umuntu nje omusha nabantu esidibana nabo esi-interacta nabo kwi-social media ngiyabonga nje kakhulu nakuma-event organizers ayayangikhumbule njalo ngiyathobeka kakhulu ngiyazehlisa ngithi sengathi uNkulunkulu engangigcinela wona siqhubeke sizwane sisebenzisane ngizozama nami ukuthi ngenze okusemandleni ukuthi umculo ube yilento abayithandayo noma kunzima kungelula kodwa ngicabanga ukuthi i-effort engiyifakayo uma ngisuke ngizokwenza i-project iyona yenza ukuthi siqhubeke sizwane so nje ngiyabonga kakhulu ngiyathobeka kakhulu. Siyabonga kakhulu bhuti omdala. Isikhathi sakho. Siyabonga.